I-ANC, i-Patriotic Alliance kanye ne-Forum for Service Delivery bavumelene ngemigomo yokubusa ngokubambisana. UFikile Jakeni we-ANC uqokwe njengosomlomo womasipala. I-ANC inezihlalo eziyi-16 kulomkhandlu kulandela ukhetho lokuchibiyela olubanjwe ngenyanga eyedlule, kanti amaqembu aphikisayo anezihlalo ezingama-23. I-Patriotic Alliance yeneme ngesinqumo sokubusa ngokubambisana. I want to thank the Deputy President of the ANC, Paul Mashatile, for to keeping his word during our negotiations. And we are very happy as the PA, and we have voted for the ANC, we voted for the DA, and it's time for them to also vote for us. Imeya entsha u-Itumeleng Elizabeth Letsoko ukhuza ibuya kwesobumeya njengoba wake waqokelwa kulesi sikhundla ngo-2007 eseyilungu le-ANC. Uthi-ke kulokhu uzoqinisekisa ukuthunyelwa kwezidingo emphakathini. This time it will be different because now I'm coming not with ANC, I'm coming now with Patriotic Alliance. And what I've liked with Patriotic Alliance is because of they don't talk too much politics, they talk service delivery. Okhulumela i-ANC esifundazweni uthi bajabule ngesinqumo abasithathile sokweseka i-Patriotic Alliance. We have a long-standing relationship, a coalition relationship with the Patriotic Alliance at the national level. And that's why it was so easy for us to enter into this agreement. Umhlangano womkhandlu uke wabanjwa mhla zingama-28 kuZibandlela, kodwa ke waphazamiseka njengoba uze wahlala futhi namhlanje.